Amen. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Udokotela uVilakazi lo umelaphi wendabuko otholakala ey'ntabeni zaseSenga eShaka Skral eShayamoni. Sithi asithathele lithuba lokuba sedlulise nasi isimemezelo ngomhla ka-10 enyangeni kaMeyi 2026 kuyobe kuyi-Sunday ekuseni ngo-5 AM sizobe sinomthandazo obheke emanzini empophomeni lapho siyokhuleka khona siyonxusa khona emanzini. Lo mthandazo uhlelwe kanje: kunemali engango-150 ekhokhwayo ye-transport, ebese uphatha isikhandlela esimhlophe, uphathe umcako, uphinde uphathe ubisi, ugqoke nje ingubo yakho emhlophe. Then-ke sizohamba ekuseni ngo-5 around cishe ngabo-10, kodwa ngeke sisidalule isikhathi sokubuya because umthandazo ofana nalo uyazilawula. Ngiyacela-ke kubantu abathola lo myalezo badlulisele nakwabanye abantu. Uyafonwa ubhukwe okanye ungithinte ku-WhatsApp kule namba ethi 076 3588 490 076 3588 490. uNkulunkulu anibusise. Amen.